أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa, egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Udumo lonke lufanele u-Allah subhanahu wa ta'ala, umdali wamazulu nomhlaba. Subhanallah, Allahu Akbar. Ja'il al-malaikati rusulan. Subhanallah, u-Allah okunguyena umenzi wezingelosi njengezithunywa. Allah wenze izingelosi ini? Izithunywa zakhe. Uli ajnihatin. Subhanallah, u-Allah subhanahu wa ta'ala uzidale izingelosi zaba nezimpiko. U-Allah uzidale izingelosi zaba nani? Nezimpiko. Allahu Akbar. Mathna, ezinye zinezimpiko ngambili. Wathulath, ezinye zinezimpiko ngantathu. Waruba', ezinye zinezimpiko ngazine. Yazidu fi khalqi ma yasha, ezinye u-Allah subhanahu wa ta'ala uzandisele izimpiko ngendlela u-Allah subhanahu wa ta'ala yena ethanda ngakhona. Allahu Akbar. Uyayandisa indalo yakhe ngendlela yena ethanda ngakhona. Yingakho sithola ingilosi uGabriel yena eney'mpiko ezingaki? Eziwu-600, ngoba u-Allah uyayandisa indalo yakhe ngendlela yena ethanda ngakhona. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ngempela ngesiminya u-Allah subhanahu wa ta'ala unamandla phezu kwayo yonke into. Subhanallah. Namhlanje sifuna ukuprovela abantu ukuthi ngempela u-Allah subhanahu wa ta'ala ukhona. Sifuna ukuprovela abantu ukuthi ngempela labo uNkulunkulu laba ababakhonzayo abadalanga lutho. Bamane bayabakhonza nje, abadalanga lutho. That's why we say Muslims don't worship God. Why? Because there are many gods and goddesses. But Muslims worship one Allah, one creator, one Khaliq, one Razak, umondli oyedwa, umdali oyedwa, yiloyo okhonzwa ama-Muslims. So ungadideki. Nina amaKrestu nine-tendency yokuthi nithi hayi sonke sikhonza uNkulunkulu oyi-one ngendlela ezahlukene, ninamanga. Ayikho leyo nto leyo. Umdali ufuna ukukhonzwa ngendlela eyodwa. Nginikile incwadi ka-Isaya. Ngithe qala from ku-Isaya 40 uyophelela ku-Isaya 45. Khulunywe nje ngobunye bukamdali. Verse 23 ka-Isaya 45, wonke amadolo ayakuguqa phambi kwakhe, wonke amadolo ayakuguqela yena yedwa. Nango-ke thina esimkhonzayo, lo onelungelo lokuguqelwa yena yedwa, hhayi laba abanye enibakhonzayo. So msane ukuyikhohlisa nithi sonke sikhonza uNkulunkulu oyedwa ngendlela ezahlukene. Cha, nina nikhonza uNkulunkulu benu abaziwa yini, enibalethelwe amaRoma, enibalethelwe amaJuda. Lalela-ke. Subhanallah. This is the evidence yokuthi u-Allah umdali ukhona. Nabu ubufakazi. If steel girders, bags of cement, iron rods, sand and mortar were emptied at a construction site, would you expect a building to take shape and rise up on its own without a plan or without engineers and bricklayers? The simple answer is you will say that is not possible. Could then the sun and the moon, the skies, and its miraculous laws have all appeared by chance? Just consider who has taught the birds to break out of eggs? Who guides the migratory birds to cross vast oceans and continents for the survival? Who guides them to move on the right path? Who helps the lizard to grow a tail for itself after losing it? Who helps the snake to grow the new skin after losing it? Who helps the butterflies to go through changes called metamorphosis? Who guides the whales across the wide oceans to return to the same place year after year? Who inspires the bees to construct the geometrical wonder of honeycomb, royal jelly, and propolis of marvelous hues? Who sends down water from the sky? Do all these things come about by chance? The answer is no, never. It is all Allah subhanahu wa ta'ala's doings. A study of the creations of Allah subhanahu wa ta'ala compels one to believe in high mighty and in his majesty. The signs of Allah subhanahu wa ta'ala are manifest everywhere in nature. Further, our own sense of consciousness stands as a living witness to Allah's existence. Imiqondo yethu, ukucabanga kwethu kuwubufakazi bobukhona buka-Allah ngoba u-Allah uma ethanda angakuhlanyisa ungaphinde ucabange ngendlela e-right. Each one of us possesses an awareness of right and wrong. This awareness accuses us when we do something wrong. Where did this awareness come from? This is given by Allah subhanahu wa ta'ala. So my brother, my sister, wena ongakholwa ukuthi u-Allah ukhona, sengikunikezile manje ubufakazi bokuthi u-Allah ukhona. Kukuweke ukuthi uyamkhonza umdali wakho noma uyaqhubeka nokukhonza labo nkulunkulu bamanga enibakhonzayo. Niyazazi nina enikhonza onkulunkulu bamanga. Kodwa lo odale lezi zinto lezi ade ngikubalela zona. Subhanallah. Sengathi umdala angasivula amehlo asivule ingqondo simkhonze ngendlela umdala afuna simkhonze ngayo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.